Lwayo indodana unokuphila okuphakade okholwayo indodana Hallelujah. Ngiyabingelela okukhulu kuyithoba. Ngiyabingelela abazalwane abakanye nathi kule ndawo naba live. Siyabingelela egameni lika Kristu Jesu. Ngiyabingelela umoya kaNkulunkulu ekhona phakathi kwethu. Hallelujah. Nokuyena umqali nomphelelisi walenkonzo. Amen. Hallelujah. Bazalwane ke kuusuku lwethu lesibili sizokhonza kanje. Hallelujah. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Igama lami nguNkanyiso William Mpanza. Ngiyakholwa isindisiwe egameni elikhulu lenamandla lika Kristu Jesu. Hallelujah. Ngamukela uKristu nje uJesu konke kwalunga endleleni yami yokukholwa. Amen. Ngihamba ngokukhulu kumethemba yena umhlengi wami ngaso sonke isikhathi. Amen. Ahlaleni ke odabeni bazalwane nje kafishane sizosheshe siqede. Amen. Sizofunda lapha izwi likaNkulunkulu kuTimotheo wokuqala sahluko sesibili. Sizofunda uverse 4 and 5. Hallelujah. Enye incwadi sobe sesifunda mase sithe ukuhamba kancane. Hallelujah. Amen. uTimotheo wokuqala isahluko sesibili iverse elesine nelesihlanu. Amen. Hallelujah. Siyaqala ukufunda kuverse 3. Lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu. Lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu. Verse 4. Othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Verse 5. Ngokuba munye uNkulunkulu, munye nomlamleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu, umuntu uKristu Jesu. Verse 6. Noma besingekuthesi ngesimfundi kodwa sisale sesimfunda nje bazalwane naye. Owazinikela abe yinhlawulo yabo bonke kube ngubufakazi besikhathi esiyiso
Baba izwi lakho leli uNkulunkulu wethu lisethembiso liwufakazi ngomsebenzi wawufeza wasekuqaleni uNkulunkulu wethu wawufeza emthini wehlazo. Baba siyabonga ukuthi ngalomsebenzi wawenza uNkulunkulu abantu babehleka betha uyisindisi ngani ngoba wena uyindodana kaNkulunkulu ophezulu konke. uNkulunkulu wethu kanti wena wawuzofeza umsebenzi wokulanda ibandla lakho. uNkulunkulu wethu namhlanje sithengiwe, sathengwa ngenani elikhulu kakhulu, igazi likaKristu Jesu, igazi lewundlu. uNkulunkulu wethu nawuba siyahamba sithethelela izono uNkulunkulu wethu kungenxa yomsebenzi owawenzayo. Baba siyabonga, khuluma nangalo ebusuku egameni likaKristu Jesu Inkosi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane, la sifunda khona, sifunda indaba enkulu kakhulu. Uthi umpostoli Paul mayibhala ebhalela uTimotheyu, umbhalela lapha nje ku verse 3 la sifunda khona, uthi lokhu kuhle, alibonga igama lika Jesu, uthi lokhu kuhle kuyathandeka futhi kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu. Alibonga igama lika Jesu. Uthi uma iqala indaba ngenhla kumavesi esingawafundanga, uqala uthi makhulekelwe abaphathi bezwe, uqala uthi makhulekelwe iziphathimandla zezwe. Alibonga igama lika Jesu. Uthi mayikhulekele ukuze kuzoba nokuphila kangcono ezweni. Alibonga igama lika Jesu. Kodwa la sifunda khona sizwa ethi lokhu kuhle kuyathandeka emehlweni kaNkulunkulu. Alibonga igama lika Jesu. Yini lethandekayo emehlweni kaNkulunkulu? Yini le enhle kangaka emehlweni kaNkulunkulu? Uthi verse 4, yena uthanda ukuba bonke abantu basindiswe abese befinyelela ekulazini iqiniso. Iyona nto enhle, iyona nto enhle kakhulu uNkulunkulu ayithandayo. Uthanda ukuba bonke abantu basindiswe, uthanda ukuba bonke abantu bafinyelele ekulazini iqiniso. Alibonga igama lika Jesu. Amen. Uthi yena ngithanda ukuba bonke abantu basindiswe. Na uNkulunkulu uyayiqonda lento ukuthi akusona wonke umuntu ozosindiswa. Hallelujah. Akusona wonke umuntu ozovuma insindiso. Kodwa noma kunjalo sizwe uNkulunkulu ethi uyadesire ukuba bonke abantu basindiswe. Namhlanje ingakizwi likaNkulunkulu limele ukuba kube khona nalowo bengakayamkeli lendaba athi angayamukela abesefumana uNkulunkulu. Hallelujah. Ingakhona namhlanje sisamile sizothi phakathi kwesimo abhekene naso, phakathi kwempilo ephilayo, yena uyathanda ukuba usindiswe. Hallelujah. Yena uyathanda ukuba usindiswe. Yilokho nje ngakutshela khona mntaba, noma ungayiqinisa kanjani inhliziyo yakho, noma ungaqini kanjani, noma ungathafu kanjani, kodwa uNkulunkulu uyathanda ukuba usindiswe. Hallelujah. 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 Uyathanda ukuba usindiswe. Mawususindisiwe ubusuba nani? Ngoba uma ungasindisiwe, hallelujah, uma ungasindisiwe awunaye lo nkulunkulu engikhuluma ngaye. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Uma ungasindisiwe awunaye lo nkulunkulu engizokhuluma ngaye namhlanje. Hallelujah. Hallelujah. Uthi verse 5, ngoba munye uNkulunkulu, munye nomlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu, umuntu Kristu Jesu. Manje umake wasindiswa
umlamleli phakathi kwakho noNkulunkulu. Ngoba uma ungasindisiwe uxabene noNkulunkulu. Let me read kwabaseRoma chapter 1 verse 18. Ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambulwa ivela ezulwini phezu kwakho konke ungamesaba uNkulunkulu nokungalungi kwabantu abathiya iqiniso ngokungalungi. Ayibonga igama likaJesu. Manje uma ungasindisiwe nawe lentukuthelo eyaphuliwe kaNkulunkulu ayigejile ngoba manje iyaphulwelwe labo abangamesaba uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lo mlamleli engikhuluma ngaye lithi izwi likaNkulunkulu wayinikela. Hallelujah. Ukuba beyihlengo sabantu. Wayinikela ukuze abantu bezosindiswa. Ingakhetha akekho yakubaba ngaphandle kwami. Mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Ngaphandle kwami akukho kuyaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Asifunde incwadi yokugcina ukuze uzomazi lo mlamleli ukuthi ubazi. Ngoba uzile usawumlamleli. Namhlanje siyama shumayela ngaye ingoba ungumlamleli. Ufika izimo zizimba afika lamule. Ufika kuphambene empilweni yomuntu afika lamule. Inkinga yakhe akakwazi ukuyingenela. He is a gentleman. Uthi ezwini lakho uthi ngimi ngasemnyango. Amen. Ngiyanokha ozwa izwi lami. Avule ngiyangena bese ngihlala naye. Akangeneli ngenkani. Indaba ibeli isuke kuwe umuntu kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Sizofunda bazalwane incwadi yokugcina. Sambulo chapter 5 ukuze sizomazi lo mlamleli ukuthi uba. Hallelujah. Amen. Verse 1 Sambulo chapter 5 verse 1. Ngase ngibona esandleni sokunene sakhe owayehlezi esihlalweni sobukhosi. Incwadi ilotshiwe ngaphakathi nangaphandle. Inamathiselisiwe ngezimpawu eziyisikhombisa. Verse 1 ngicela ukumphinda. Ngase ngibona esandleni sokunene sakhe owayehlezi esihlalweni sobukhosi. Incwadi ilotshiwe ngaphakathi nangaphandle. Inamathiselisiwe ngezimpawu eziyisikhombisa. Verse 2. Ngase ngibona ingelosi enamandla imemeza ngezwi elikhulu ithi ngubani ofanele ukuvula lencwadi nokuqaqa izimpawu zayo na. Verse 3. Kwakungekho namunye ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba owayenamandla okuyivula incwadi abuke kuyo. Verse 4. Ngakhala kakhulu ngokuba kungafunyanwanga namunye ofanele ukuyivula lencwadi abuke kuyo. Verse 5. Omunye wamalunga wayesethi kimi ungakhali, bheka inqobile ngonyama yesizwe sakwaJuda, impande kaJese, ukuba ivule incwadi nezimpawu zayo eziyisikhombisa. Ngase ngibona ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi nezidalo ezine nangaphakathi kwamalungu kumi iwunga kungathi lihlatshiwe linezimpondo
eziyisikhombisa namehlo ayisikhombisa angomoya bayisikhombisa bakaNkulunkulu abathunyelwe emhlabeni wonke. Leza layithabatha esandleni sokunene sakhe owayehlezi esihlalweni sobukhosi. Kuthe seliyithabathile incwadi, izidalwa ezine namalungu angama-24 awa phansi phambi kwewundlu. Kuyilelo nalelo linehabhu nezitsha zegolide zigcwele impepho eyimikhuleko yabangcwele. Ivesi lokugcina. Ahlabelela igama elisha athi, ufanelwe wena ukuyithabatha incwadi nokuvula izimpawu zayo, ngokuba wahlatshwa wabathengela uNkulunkulu ngegazi lakho abavela kuyo yonke imindeni nezilimi nabantu nezizwe. Halibonga igama likaJesu. Uyena mlamleli lo esikhuluma ngaye namhlanje. Uyena mlamleli lo okuthezulwini kunencwadi kwakufanele ivulwe eyayinezimpawu eziyisikhombisa. Lithi iBhayibheli ngaphansi nasemhlabeni nasezulwini akekho wafunyane namandla okuvula le ncwadi. Haleluya. Namhlanje bangakhona bathembisa ukuvula incwadi kodwa akekho. Bangakhona bakuthembisa ukuthi thina singayivula incwadi kodwa ngizokutshela ukuthi akekho. Ungana balomulele emhlabeni, ungana ama-mediator emhlabeni, kodwa angeke uyithole i-mediator ezoba phakathi kwakho noNkulunkulu uma kungesiyo uKristu Jesu. Haleluya. Bangakhona abafundisi, bangakhona abathandazi, zingakhona inyanga engakuthembisa ukukulamulela kodwa ngeke sibe namandla okukulamulela, ngoba umlamuleli wethu akagcinanga nje ngokuba umlamuleli kodwa wafa wavuka. Kunamandla ekuvukeni kwakhe. Haleluya. Awethu umlamuleli wafa wavuka wathabatha ihlazo lethu waya nalo kwabaphansi wabuye wavuka. Ingakho idalwa esifunda ngaso namhlanje zayishintsha lento. Lithi iBhayibheli sahlabelela ingomenta ukuthi wena umfanelwe ukuyivula incwadi. Nangu uJesu nami angayivula nakuwena mhlaba, angayivula le ncwadi empilo yakho, angayivula uJesu angakuthabathela ihlazo lakho. Unamandla yena, umlamuleli. Wake walamulela owesifazane owayibanjwa oqotshweni. Haleluya. Benibetha kuye bethi wena lo ubanjwe esonweni sokuphinga. Haleluya. Kodwa uJesu waba namandla okumnqobela, wamlamulela. Angakulamulela nasempilweni yakho, angakulamulela. Uyena onamandla. Bangathembisa ukuthi bangayivula incwadi kodwa into abangeke bakwazi ukuyivula impawu eziyisikhombisa. Ngiletha kumlamuleli, uyena ozokulamulela, uyena oyihlengo sokuphila komuntu. Uyini umuntu uma uKristu engekho? Uyini umuntu uma umlamuleli engekho? Uyini uma ungenayo umlamuleli? Nangu uJesu mntakababa, ngegama likaKristu Jesu Nkosi. Amen. Angithathele lithuba ngithandaze nawe ekhaya. Uma ngabe uthi uyamthatha lo Jesu, banamehlo akho uphakamise isandla sakho la ukhona. uNkulunkulu wethu akanamkhawulo, khona yonke indawo
Uma ngabe umkholwa noJesu sengiyathandaza vele nje uphamisa isandla sakho ukholwe ngenhliziyo yakho bese uyavuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi wafa wavuka. Baba wethu ongcwele egameni lika Jesu naba bantwana bakho uNkulunkulu wethu ongcwele naba bantu bakho badalileyo siza kuwe ke Nkosi yethu siyazithoba sesizwile Baba izwi lakho lithi wena wedwa uwe kuphela ongasinamlela akekho omunye ngaphandle kwakho. Baba wethu namandla siyazisondeza ke kuwe siyavuma ukuthi wena wedwa inkosi wena wedwa ngumsindisi wena wedwa ngumlamleli nomhlengi womphefumulo wethu. Siyakholwa ke nakalokhu ntambama ukuthi naloya uyamkhulula naloya uyamphilisa egameni lika Jesu uyaqashula nebopho ebopha abantu bakho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Father, we bless your name and we worship you in the mighty name of Jesus Christ our Lord. Amen. Ayaliko ikamelije ayaliko ikamelije aliko ikamelije ayaliko ikamelije ayaliko ikamelije Siyabonga kakhulu bazalwane for joining us. Hallelujah. Konzo yethu bazalwane elandelayo ingolesibini. Hallelujah. Sizoba nawo lama services njalo ngolesibini nangolesine. Konzo iqala ngo 7 o'clock iphele ngo 8. Hallelujah. 8 o'clock sharp nje bazalwane isuke isiphelile inkonzo yethu. May God bless you. Shine uNkulunkulu wethu izandla enkulu. Hallelujah. Aliko ikambe nje.